lezi insizwa zaseBeyonce zahlala iminyaka ngamashumi amabili ejele 20 years ngecala ezingakaze zize zilenze osekutholakala cha impela hayi libakhipha phambili sebequnywe ejele iminyaka ngamashumi amabili bahamba odokotela bengqondo kumanje impilo yabo ishintshile njengoba sebekhulile bengaka babe sezinsizwa ngaleso sikhathi beboshwa naba bakhona bazoyikhulumela abafowethu sanibonani kanza kwethu yebo ninjani kodwa asikhona na akini silandise nganza kwethu ngalolu daba oluhlungu kangaka ukuthi seniyena hlala ejele iminyaka ngamashumi amabili muva nje inkantolo enkulu sithe kanali icala yebo khona kunzima umuntu uboshiwe wahlala nje kakhulu ejele kwenzekani nize kuthiwe nje niyagwetshwa ke manje kwenzekani mfowethu mina nje ngazi ukuthi kwafika amaphoyisa ayezongibopha ngingazi lutho nje until ngaze ngagwetshwa ngumuntu ongazi futhi usho ukuthi awazi ngisho futhi ukuthi angazi ngagwetshwa ngisho nje ukuthi angazi kuthiwa nenzeni sizakabulala abantu babe ngala komashu ngoba bangithatha bangikhombisa into engingayazi kwathiwa ngikhombe ngashutha izithombe ngibe ngiswa kwenye indawo ngajikelwa endleleni ngamiswa lapha emgwaqeni kwashutha izithombe lapho kuthiwa kwenzeke khona yaleyo ngozi le engingayazi mina ngithathwa le ekhaya kaMaphumulo labantu ekuthiwa nababulathoni babulale kanjani badutshulwa bangaki ababili abantu besifazana abantu besilisa umuntu wesilisa nowesifazana ekhaya ikuphi nendawo kaMaphumulo emthandeni ulando kaMaphumulo ekhaya nihleli nize lamani by the way angithi yebo siyilamani mina ngangikaMaphumulo umfethu yena wafika nje seboshiwe keza namaphoyisa kuzokhomba mina kuthiwa benobani kiphi wathi yena bengisekhaya nomfowethu kwathiwa ke sambe sobona umfowethu mekufika ke mina ke lapha emakhaya ila engafike ngaboshwa khona ngani ukuthi kwenzakaleni ngachazelwa sengiboshiwe ke lona ngathi angiyazi lona okay so mfowethu ngaphambi ukuthi niye kumfowenu ekhaya kwaMaphumulo siqale kusize kuwe mfowethu afika kanjani amaphoyisa kwenzekani bemina uNkosinathi Nyaba mina igama lami bengisebenza kwiNyathi Security Services njengo inspector we security sasise ngomhla ka29 September 2003 ngasise training ye first aid la eprospecting kwangena ikholi bengifonelwa imanager yasemsebenzini ukuthi wena uNkosinathi Nyaba bangibuza into evese beyazi nami ngiyazi ngithi mina yebo bathi okay imoto yala emsebenzini le owanze ingozi ngayo incwadi zayistatement zakho zikhahleli umshwalense uyikhahlelile so siyeza lapha ngiyeza lapha ngizokulanda ukuze ukwazi ukwenza istatement esisha kwaba kanjalo wafika wazongilanda la esasitrainwa khona sithunyelwe inkaphani sahamba ke naye sefika la emsebenzini afake office la lo ophethe maqondana nezinto ekuthiwa yini property yenkaphani oqonde nalokho nayo imanager wathi nje sesikhathi ke senginaye ke kanje wathi Mr Nyaba ngiyabuya manje ngilinde la wahamba waphinda ngabuye kuze kube manje ngisamlindile so ngaleyo ndlela lapha yana kwabe sekungena amaphoyisa ngaleso sikhathi ke ayezongibopha ayengafake uniform abasishi bafika athi bangibingelele la ngavuma base indoda usuboshiwe singamaphoyisa bazazi ukuthi ba amaphoyisa kumina babe sebengibuza ukuthi sikhona nisikhali ngisiphethe athi mina sikhona enqulwini yaka right ngoba kwase ngingasanyakazi babethi angabe ngisanyakaza mina so bayikhiphela isibhamu sami esisemthethweni la enqulwini kumina sinomagazini waso nenhlamvu zaso okusemthethweni lokho babe sebethatha izinto engangiziphethe mina engiphila nazo kumina iID yami bayithatha iDriver's license ifirearm license like employment ID card okay bese forces bamu
Lokho sakukhumbula njengamanje owase kwenzeka ke babe sebangithatha bengifaka insimbi ke bangibopha ehlakaleni ke la izandleni ngathathwa nje lapho ke kanjalo base beya nami ke emotweni ngoba ngafika kunemoto engazazi la igcekeni emaparking okwakuwamakhondo nje amhlophe kwabe sekukuthathwa kwami ke ngaleso sikhathi ke ngihlukaniswa nazo zonke izinto ke engangazi ukuthi sizaqhubeka kanti sekuqhubeka okunye ke manje kuhlelwe yibona amaphoyisa ase Durban North. Ha. So ubhuti ke useboshwa kuthiwa sambe sekuyena ngenxa ukuthiwa ububuzwa wena ukuthi kahle kahle ubukuphi ngesikhathi esiwukuthi ngamanye amazi why kuthiwa alibi ukuthi wayeyofakazela kahle ukuthi yebo ubunayo wena ngaleso sikhathi kathi bekubuza ukuthi ubukuphi ngosuku ukuthi ngesikhathi esiwukuthi umfowenu lo uhamba naye ya yebo njengoba esekushilo kodwa la kunika ukuthi kuqhubeka ngoba amaphoyisa phela njengoba asekuthatha kuthiwa ase umfowenu ke kini yabo sahamba ke sana namaphoyisa kwase kusebusuku ngaleso sikhathi ngamhla ka 29 safika ekhaya bangibona nje ekhaya bayithuka kokukhulu ke ngoba ngino auntie osawashona njengamanje bengibuka sengathi bayincindezi yakho lokho kuboshwa kwami nodadewethu omunye omdala basala bekhala ekhaya sibuza uSgay ukuthi uSgay uphi uSgay bathi hayi uye kubangani bakhe bashomozo khona ngale ngasekhaya so bahamba ke sase sihamba ukuze sothola yena umfowethu la ekhona ngaleso sikhathi basala ke ekhaya basala bekhala njena labo babekhona ekhaya thina kwakhanjwa kanjalo sahamba safika ke la khona umfowethu kumngani wakhe lapho kwaba ukuthi sebemcaphuna lapho ke naye kwahamba ngaleso sikhathi naye so emva kwalokho sabuyele emuva sahlukaniswa kwenziwani niyashawa la noma kwenziwani lesikhathi nibuzwa yimbuzo mina bangishayileke kakhulu ngoba sebengithathile saye police station babe kade bexhumana la sisemotini bamemezana la over the radio yabo bayatshenana bathi the big fish is captured ukuthi ngicanga lo fish omkhulu basho ngqo mina ngoba enomfowethu sasingakafiki kuyena ngalezo yebo kwaqhubeka ke sengilokho ngiba ukudla kwenduku ke nje ebusuku bebengibhuka ebusuku mina nyamalalo nami bengifakwa beyokushaya nje ngiyoshawa nje ngifaka uplastic labafuna ngisho lento okuyiyona bona abayazi noma abayifunayo file ishiwe yimina ezikuyimina engiyazi bafaka uplastic kanjani ufaka uplastic kadoti lo omnyama ekhanda bese ubamba ke la bebophala intanyeni bese ushawa ngalondlela bangishaya base bengishaya ke laba ngishaya khona emzimbeni kanjalo bethi khuluma iqiniso wena kwenzakaleni yabo hayi bengathola iqiniso bawukhipha uplastic lana kumina bengiphuzisa amanzi ukuthi bengiphuzisa amanzi bafuna ukuthi ngazi ufuna bafuna ngizwele ubhlungu kakhulu noma kwenza babefuna ngenze njani phalaza noma kwenzakaleni so njalo mengabe kuthi imbuzo le angifaya ngisho ngale ndlela bona abafuna ngayo ukuthi bafuna ukuyisebenzisa ngashawa bangishaya lokho ngiyofamba bengibhuka bengise endaweni angeke ngikhombe namanje ngoba bekuyileso ngingakwazi ukubona lutho ukuthi ngikuphi manje so bebengibuyisele emaselini akhona eDurban North. Okay, seliyathethwa ke manje icala wezelime kancane usafika useza lapha so ubhukwa nje lokhu bekubhuka nje bezokuthatha emaselini stocks 8 toxin la njalo kusihlwa nje ngezinye insuku bengangithatha uphunyuze bobulandwe futhi uyobhaqa ya befuna lento abayifunayo bona fanele isho yimina kodwa yaziwa yibona beze kanjani kumina bazoyifuna kumina ibeyaziwa yibona liyathethwa ke icala liba nofakazi ngithi lali nabo ufakazi icala elikanje
yebo bebekhona abantu ababizwa ngofakazi ngoba ufakazi mina ngazi ukuthi fanele kube umuntu owaziyo ngalelo cala ukuthi kwenzakaleni bathini ofakazi abantu ababizwa ngofakazi noma bengayibona bathini labantu ababizwa ngabo ufakazi umuntu okhona ufakazi abanye ababangabesangena eboxini basebenzise lo oyedwa ukhona umuntu la okuyena wanikeza lamaphoyisa uhlobo lesibhamu esithile hazi ukuthi ngizosibiza ngani kodwa uma banikeza isibhamu uthi isibhamu sakhe ngalelo langa abasho ukuthi lona cala alenze kangalo wayesinikeze mina esiboleke mina ngambuyisela sona ngakusasa umuntu ongamazi njalo umuntu mfana ebengimazi yeni lo ngoba phela useyavela lapho uyavela nezinto njengoba engena boxini umuntu engimazi engangifunda naye mina ukuthi lesitola sesikhipha la umaqondana nani kuzenze ekhiphe kanje lento ayisho yabo so lo muntu uthi isibhamu sakhe lesi esingeke emthetheni wayesinikeze mina ngalelo langa ngithi so ngezindlela ngazi usho ukuthi ene mina ngangosebenzisa somewhere kushuthi ngendlela asho ngayo abasho ngayo lapha enkantolo uyasho lento ayimele eboxini ukuthi wayesinikeze mina ngalelo langa kodwa amaphoyisa isibhamu asithatha kuyena leso sibhamu leso so angazi mina ngihlangana kanjani nazo ngoba phela mina ngisazi kutholakala kanjani ke ukuthi aninacala ukuthi icala lihamba liqhubeka kukhona isikhathi nje kwathi kuyi-breaking ngaso umshushisi akhuluma khona ekhuluma nomseshi kwi-break njengoba sihleli kanjena ama-judge esephumile uthi kumseshi laba abantu fanele bephume bededelwe lo wamuntu wakho ofala boshwe yena ofala boshwe lo wamuntu wakho esho ufakazi lo bambiza ngofakazi lo wesibhamu wathi umseshi never wakhuluma kanjalo ningakagwetshwa ke lapho asikakagwetshwa lapho bayikhuluma njengoba sihleli kanje into engasabonwa yijudge kodwa thina njengoba sisahlele ebox niyabezwa ngiyayizwa le nkulumo beyikhuluma nomfowethu uyayizwa so kwaba nje kanjalo sahlukumezeka ke nje kakhulu ngoba bangakuhle kwabanzima nje kakhulu kuze kube imanje kunzima kuthina ngoba hey salahla ngayo mina ngalahlekelwa yilokho bese nguzamile konke akunalutho njoba ngigqokile lento engigqokile akumina ngempulela mina bengisabela ngizenzele yonke into angigulanga nababa nomama ngigulela uma kuphela kodwa lokho kuncane ngikwazile kwezamela khona bakuthathe konke ngoba kulahlelwe yonke into yabo so ngaleyo ndlela nganginengane ngalesikhathi eyincane umfana khona njengamanje wayena 9 months befika bezongithatha unina wathi sesigwetshiwe weza uthi thola abantu bagwetshe udilika njele ngeke phinde babone so abantu babalekile kumina kubalekile abangani baleka umndeni ngisele nalabo enginabo ngaphakathi ekhaya basathi bona bofala ngifa khona so impilo inzima manje mina kakhulu so ngaleyo ndlela angazi ukuthi ngoke mhlambe ngibe right ngoba kunzima kakhulu ngiyazama ukubuyela esimeni impilo yami inzima ngasekhaya ngiyangibona ukuthi ngibuka nje kumbulali yabo ngibuka nje kumbulali so kunzima kakhulu ngiyafisa ukuthi mina ngisize nami ngibuyiselwe njengomuntu ebantwini ngibe right angisebenzi manje lokho kudla engikudlayo ukuthi ngikuthole nje kulabo bantu ba ekhaya badla imali zempesheni kahulumeni manje sekukhona mina manje uchaza ukuthi ngiyabalimaza kulezi bonelelo zabo bayithola yeah
All right. Kulungile mfowethu. Yeah, sizokhuluma no Thabani Mpungo sabavela kaMpungo se-attorneys ngale ukuthi udaba olufana njengalolu kuthiwani. Ngisafuna ukuthi size kumfwabo Selbionse umfowethu njengoba kade ekhuluma yabona usesuke wavuka umunyu naye. Mfowethu. Niphumile enyaka enye ni dedelwe ejele kwathiwa nisenacala. Yebo. Kuhamba kanjani kuwena ngoba nanga umfowethu uyalibika lakho udaba ukuthi isimo sinzinyana lapha ekhaya njengoba kuphilwa ngemali yesibonelelo sikaHulumeni kushuthi kahlehleje naye usefana nomthwalo wabo manje. Khona kunzima impela uqinisile ngoba naye nje bekhala ngalendlela yakhala ngayo nami ngikhala ngayo lendlela yakhala ngayo ngoba ngiyengibone kwesinye isikhathi ezinye izinto ngicina sengibuza ukuthi unalo ibhloko naye nengane ngangishiye nami yayingakazalwa ke wayesakhulela unini. Yebo. Yazalwa usungaphakathi usuboshiwe. Sengaphakathi. Manje isikhule kakhulu nje nakuyona mengibuka ngiyabona ukuthi ayinakho ukuthi ubaba emqondo ukuthi unhloboni womuntu ngoba nabantu nje emphakathini mendlela abangibuka ngayo ngiyabona ukuthi angiyena umuntu. Sina 20 ngane manje. Yebo, so ngiyabona angiyena umuntu nezinto eziningi ke nje elahlekile ngoba mina bengumuntu obesafunda ke so esikoleni. Yebo, so nokubona abantu engangifunda nabo beyizinto ezithile kungiphatha kabi ukuthi ngabe mina ngabe ngini ngoba uneminyaka emingaki ngalesi sikhathi? Ngangina 22. Yebo. So nokuhlungumezeka ke ngithwalileke sengikhona la ejele ngilimala ngigwazeka namaphoyisa lawo esimise endleleni laphana esitshela ukuthi asikhulume nala hayi ngitshela khona ukuthi angikhombe ngishutha ngikhombe endaweni engani ukuthi kwenzekeni ikephi. Yabo wakhomba ngashuthwa ngokuthi phela ngangiforced. Yeah. Ingekho into engizoyenza. Kuvela ukuthi ukwazama ukuyibulala ejele. Awusichazele mfowethu. Ngangiswe eCockstad ejele laseCockstad so ngokuthi ngase ngingasazi ukuthi yini ofanele ngiyenze sengihluleka nokungimukela ngabona ukuthi kushuthi into engcono ukuthi ngivele ngife ngoba nesimo mengicabanga ekhaya umuntu obekuyena obesibheka ejele uyedwa uma ukhona manje lo obeze zonibheka njalo yena ongasilahlanga ke ekhaya abandla manje so lonto bengiyidla ngoba ngeke ngashawa na stroke ngaphathwa na iTB BP so ngabona ukuthi engathi ngcono ukufa ngadla amaphilisi ngangafaka bangitshela ukuthi esibhedlela ngeke ngife ngizokhubazeka kuphela so nje impilo ibenzima kakhulu nzima kakhulu ngoba namanje inzima wona angiboni umuntu nami noma ngihlangana nabantu ngiyabona ukuthi bahleba ngami igcineni inhliziyo yami ayipholile ngendlela engiphila ngayo nje kwasemphakathini. Uthini kodwa umama mangabe ezokuthi senidedeliwe uvela ukuthi icala kaninala nilenzanga emva kweminyaka ngama-20 nifahle ejele. Kuphatheka kabuhlungu uma kakhulu ongawukuthi kube kuthiwa naye nendlela angasiza ngayo bengasiza so manje naye umuntu ongazange afundeke nayo lonto ibishaya mhlawumbe kube kuthiwa sasinomuntu ofundile ngabe sethu yena umuntu obengasifaka endaweni ezithile mhlawumbe sisizakala so hleli ke nje sibhekene uma nalo bhuti labahola impesheni naye bona abantu abasondlayo so akumnandi nakuthina ngoba asisebenzi ndawo ayikho indawo asebenza kuyona. Ngiyabona mfowethu i2 zenu ukuthiwa njengoba benidedelele bathi icala kaninalo zihlanzekile manje bathini? Indaba yethupha ayisi right bazesolile. Yebo. Hey madoda no zisuliwe zinjalo kodwa ngeze zibuyisa 20 years ngokuchitha ejele. Nansi inkinga Selbionse. Yeah 20 years. Kade ngibuka enye insizwa phesha kwezilwandle nayo yaqhunywa ejele cishe iminyaka 25 kutholakala ukuthi icala ikaze lenze. Yeah. Sitshelwa inkantolo ebuthayi ubufakazi butholakala omunye ubufakazi obusha bofeza ukuthi umuntu wayenze lelo cala ubani. Yebo. Sichitha iminyaka ngama-25 esejele. So izinto ezinjengalezi zibhlungu kakhulu. Ziyenzeka kodwa zibhlungu kakhulu. Nana lento ukuthi umuntu kanti uyaphoqa ukuthi umuntu avume into. Uzoshawe. Kahle amaphoyisa asuke enabo ubufakazi obuthi lo muntu owenze lento. Sengikwenzile ngoba inkantolo. Umuntu ezwisela ubuhlungu omngaka obusuke eziwavalwa ngoplastic ithwe ekhuluma. Nakho manje kugcineni emva kwalobu buhlungu bazogwetshwa. Emva kweminyaka 20 sekuyavela ukuthi cha kusibona abenza lokho.
Samba siyokhuluma noThabani Mpungoso vele kaMpungoso attorneys ngalo lolu daba ngaphambi kokuthi sikhulume naye uThabani kodwa siyacela noma ngabe ubani mhlawumbe ungakwazi ukuthi asize kungayingubo zokugqoka onoma mhlawumbe makhona umsebenzi okhona okwazi ukuthi sisize obhuti bethu abakhona njengamanje la e-studio thumela i-email ukhozifmwnb@gmail.com ukhozifmwnb@gmail.com Thabani sibuyele sikhuluma emsazweni Ukhozi FM swearing Ngibingelele abalali bokhozi South Africa yonke namaphethelo abaphathi bokhozi uhlelo Cell Beyonce MC Chata ababheka ngiyabingelela ukuhlala Thabane ejele iminyaka ewu20 ngecala ongazange uzulenze egcineni ukukhisho ukuthiwa awunacala kuthiwani ngeminyaka yakhe ewu20 lo usuhlele ejele kunzima kakhulu icase yonyaba ibahlukumezile kakhulu hayi kancane balimele nibonile ukuthi even atmosphere la e-studio ike yashintsha wonke umuntu wahlengezela inyembezi akumnandi nokho fana noma usubakhipha ejeli ubasiza ngeyaphili kuba njalo lesimo enisibona la e-studio kunjalo empilweni zabo nasemuva emndenini kunjalo kubhlungu kakhulu ngoba nokugwetshwa kwabo ayikho ngempela into ofakazi yayibahlanganisa necala and umuntu wabagweba wakubeka futhi kwacaca on record ukuthi hayi vela abukho ufakazi obunhlanganisa necala ekubeka nje on record ugwetshwa kanjani umuntu kuba libe lisho ijudge ukuthi abukho ufakazi obunhlanganisa necala siphuma kanjani isigwebe sithi nigwetshwa udile kajele pho yeah wathi mebagweba washo ukuthi mebabuka njena ebusweni uyabona lento bayazi how so ngaleso sizathu uyabagweba udilika jele yeheni bani kubhlungu kakhulu kahleni nini wathi umebabuka nje yeah mebabuka nje nangokwakhe he's convinced ukuthi hayi impela icala balasa so wabagweba udilika jele njoba sebehlala 20 years kubhlungu kakhulu and lento yenzeka daily yenzeka nsuku zonke abantu bathatha amacala uthi umuntu hayi ngilishaya khali noma upresiding officer athathe icala aliqule ngenhliziyo uyabo ukuthatha icala nanokuthi ngoba vele kunomuntu ofile kusho ukuthi kumele kube khona umuntu oboshwayo ukuthi lo muntu ombophayo ufila kanjani nokuthi ungena kanjani ecaleni ababesakubheka lokho kungako kubalekile ukuthi i-justice system baphinde futhi babheke ngempela abantu abasuke be-appointwa as ama presiding officer uappointwa as ujudge most of the time kuze kubhekisiswe namacala obudila nawo ukuthi udila kanjani nawo amacala selfie if I can tell you into eyenzeka enkantolo ukuboshwa icala ungalenzile at all ungalazi so ngendlela akusuke sekupresentwa ngayo la enkantolo ukubukeka isihluku esenzakalile nako ukubulawa lo muntu obulewe bangabe sabheka ukuthi impela lo ufile impela but uyena ngempela yini lo phambi kwethu ombulela ayibesabhekwa leyona nendlela amaphoyisa asebenza ngayo and lo okuyena watholakala nesibhamu esibulale labo bantu akaboshiwe kuthathwa yena kuthiwa uyena ufakazi othi waboleka unyaba isibhamu and ufakazi uqondanisa usuku uzubona into eyakhiwe methi umboleka isibhamu umboleka namhlanje kuzoduthula abantu namhlanje kusasa uyasibuyisa wena njengokwakhe is make sense uyabona ukuthi so ngenxa yokuthi funa kube khona umuntu ogwejiwe and umseshi wecala afunakala vele as umseshi osebenza kakhulu funakala abaphusha istate funa ngako kugcina sinabantu abafana nonyaba abantu abamnyama kakhulukazi bahlukumezeke kakhulu behlukunyezwa ijustice system yethu justice system esinayo is against us as abantu abamnyama cause hayi ngoba naku lenkulumo iracist but awukazi uzunangelodwa ilanga thwe nangiya uMr Van der Merwe besehlale 25 years ngephutha awukazi ukuzwe lokho kunaloko mekukhona ogwejiwe wagwetshwa u10 years noma u5 years ebulala umuntu eplazini kunama organization asukumele lo 5 years lo muntu ogwetshwe kanjani wagwetshwa isikhathi esingaka so the system itself it's against us 99.9% abantu abamnyama abagcwele emajele
sonke siyakwazi lokho so now uhulumeni and kubalekile ukuthi ukuvikela isithunzi se-justice system bakwazi ukubuya beze kwi-ground level bathola izikhalo zabantu uyabo ukuthi kahle kuphi la kunakele khona and we can't have abantu abalahlekelwa imisebenzi yabo abantu abaluza imndeni yabo and abasho ukuthi amaphoyisa azathi ehlane emotweni ngelinye ilanga niyochama yebo athi phuma nehle lathela inyani ngehle libahlebela sebefuna unidubula ha yayibona leona ha bathi nje hayi bavula imoto ehlanika mbani yochama wathi omnyaye madoda ningehle sengibezwile ukuthi bathe bafuna unidubula khona bezothi niyabaleka how so yonke leyo nto izinto engalindelekile kubantu abasebenzela umthetho uyabo sibhekena nezinkinga ezinkulu ngenxa yabantu abathize abasuke bengawenzi umsebenzi wabo ngendlela so labazwela leli linye iphoyisa ngizokutshela kahleni bakwethu ngizokutshela ke isinye isimanga ongasazi elinye lalo maphoyisa lelo bese behleli nale ejele seliboshiwe hawu seligwetshiwe ligwetshelwa ukudubula umuntu shuthi nabo ngenzeka ukuthi nabo babeyodutshula kanjani yes nalo lelo phoyisa bese lihleli la selivalelwe endaweni yalo isolation and alisababoni alisababoni bathe nayi le ndoda le esibophile uyabo ithini izathu mayikhuluma ayisakhuluma lutho hayi abakhuluma ngalutho so izinto esihlezi sizisho mesikhuluma la emsakazweni asichemile uyabo kodwa suke sithi enza umsebenzi wakho ngendlela eright wenza umsebenzi ngendlela nawo wazi ukuthi cha la ngifair akukho la ngiyongena khona enkingeni yabo nje asisho ukuthi abantu abangaboshwa umuntu ogangile vele efuna aboshwe jathi uyakwazi lokho yabo kodwa ngingasukela umuntu ongenze lutho kuthiwe wenza ukuthi engakwenzanga nangu ulandwe emsebenzini nangu uyakhala waboshwe efunda isikole uthontanga yakhe ba right banezinto namhlanje baswele ngisho into yokushintsha baswele ngisho into yokulala bedlile kubhlungu sekutholakele ukuthi akusibona benza lokho sekutholakele 20 years njengoba ngihlale ngisho mina yebo ubugebengu eNingizimu Afrika bubi bafethu busezingeni eliphezulu kakhulu budla omunye ubugebengu eSouth Africa yes kodwa ngiyizwe abantu bekhuluma indaba ukuthi akubuye isigwebo sentamba uyabona ukuthi abantu bayobulawa lento engekho uyabona abantu bayobulawa bayafe ngoba phela laba ngokwesigwebo sakudala intaba kumele ngabade banqunye kwafanele banqunywe mokhumbula so babezonqunywa njengoba manje kuthola ilitaba lenzile nje icala kodwa ngabe baphansi bona exactly mawukhumbula kahle kwayisona isigwebo sentaba ngeke bafowethu indlela esasakheke ngayo sasakhe esisekeleni sokuthi vele icindezela abantu abamnyama and awuzanga after sengene iorganization ebiphethe from long time ago until now akuzange kube khona mehluko ushintsho nje olaba khona kwaba ukuthi no asingasaba khona isigwebo sentamba kube khona idilika jail of which umehluko omncane uyabona ngoba manje usuhlala ejele imbiko isiphakamiso imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC ukhozi FM luhamba phambili so udilika jele noma intambo ngaleza izikhathi zobandlululo ayivele isetshenziswa ukucindezela abantu abamnyama intambo yayinquma abantu abamnyama bazositshela nje abaholi beANC esibaziyo abaningi oSolomon Mahlanga abanqunywa ngentambo bengenze lutho uyabona so izinto ezibhlungu lezo ngoba right now kumele ngabe kunendlela ekhona indlela yokudila namacala ngendlela eright uyabo kungenzeka izinto ezinjengalezi kungenzeka izinto konakala impilo yabantu yonakala iphele nya kubhlungu bafethu uhulumeni kuzomela ukuthi ayisukumele lento asikwazi ukuhlala kunje yabo asikwazi ukuhlala kunje wabona uboshwe fethu uboshwe ungena emtsizweni Selbeyonce hey baqala ungena emtsizweni uqala uyabona impilo manje uyafunda nawe ekhungwenze imfundo ephakeme uyabona hayi impilo ibheke manje uyayibona manje hayi yabona mangiqeda la ngenza ukuthi ngabe ngithenga inkomo ekhaya ngabe ngenzani ngiyakha ngenzani bese uboshwa hlungu 20 years wonke okufanele ngabe wenze lezi zinto okade uyiphupha usuyophuma manje iminyaka isilapha isiqala isigoba isibhekelezana sakuvumela ukuthi wenze ezinye izinto sekuthiwa hayi awenzanga lutho phuma ke manje sorry yabo nje uSimphiwe
uboshwe na 22 una 42 namhlanje Hey mfethu uyabona and into emhlukumeza kakhulu ngibabhukhela odokotela bahamba ama psychologist nanamhlanje bengibasila ba attenda ama psychiatrist bahlukumezekile mawukhuluma nayo uthi ingane yakhe ngisho imbuka inga understand ukuthi kahle kahle ubaba la noma kwenzakalani ngoba wahamba ingane yakhe ina 2 months or inenyanga uyabona ungcono umuntu osuke egwetshwe vele icala lenzile uyathi hayi vele ngonile uyabo so manje ngeke ngwahlukumezeke wasangenze lutho akakwazi ukuprovide ingane futhi nenkinga ngenxa ukuthi ubaba wayo phela endaweni waziwa njengomuntu ombulala yo abanye mebekhuluma awungitshela uthini ngobaba wakho uyingane yabo abanye bakhuluma izinto ezinhle ngobaba bazo so kubhlungu kakhulu bafethu sizolandela kakhulu leli daba because ngiyazi ukuthi njengoba seningenele nje umaba uMpungose attorneys kuningi enizokwenza thabani sikuthola kanjani sithola kanjani mangabe sindinga usizo leni lapha kaMpungose no sitholakala ngicela nje ni like iFacebook page yethu ithi Mpungose ya Tennis ni like iInstagram nithi Mpungose ya Tennis and siyatholakala ku 031 5633073 031 ama emails ethu info@mpungoseatennis.co.za info@mpungoseatennis.co.za cell phone number am 071 9403955 071 9403955 ngiyabonga sabonga kakhulu besikhuluma noThabani Mpungose ovela khona kaMpungose attorneys